uyakhumbula ukuthi ezinye zezinto ezibhekene neNingizimu Afrika ukungabikho kwemisebenzi. Siyayibona ukuthi le inkinga enkulu edonsela isizwe phansi ukuthi ke singenza kanjani ukuthi kube nemisebenzi. Siyazi ukuthi kuze kube nemisebenzi kumele isimo somnotho sikhule, kodwa kuze isimo somnotho sikhule kumele kube khona abatshali imali. Kuzoba ke kube khona umsebenzi. Kuningi kwenziwe upresident ngalokho. Kodwa kokunye sethe akwenziwe ukuthi siloko sizama lapha kuma private sector. Ngabe thina siwuhulumeni senzani? Sithi ke okona okumele sikwenze kakhulu iloko sikuthi kumele sinikeze intsha yakithi izakhono. Ngoba intsha yakithi ayinazo izakhono phecelezi iskills masiyibiza nje ngelinye igama. So ke sihlangene ke la kulomsebenzi sisebenzisana neminyango eminingi sengiyibizile iminyango efana no digital technology or small business or higher education, science and technology or electricity no agriculture. Sihlangene ke nabo ukuthi ke oluphi uhlelo singalenza ukuthi kube uhlelo oluzoba neimpact sibiza intsha kuzo zonke izifunda sisebenze nama NGOs akhona la asebenza la phansi hayi inkampani ezinkulu ukwenzela ukuthi basilekelele ekutraineni lezingane mabeqeda ukuzitraina ke bakwazi ukuthi bazifake bazi-assign emisebenzini bekhuluma ke nosonkampani. Yiko ke sizokwenza la sisebenzisana nazo zonke izifunda nama local government lo ke siwugqugquzela umsebenzi nondunankulu ukuthi uhulumeni ke lo wala kulesifunda sase KZN. Yiko lokhu sihlangelela namhlanje ukhona ke nalabo esizobanikeza iziqinisekiso zokuthi sinezivumelwano nazo ukuthi bazothatha izinamba okanye amanani angakanani bahambe bayotrain ingane. Esizokwenza ke sizoba monitora kakhulu ukuthi benza lokho kufanele ukuthi bakwenze. Hayi ukuthi umuntu athathe isambuku semali ahamba yosidla athi ingane uyitrainile kanti akayitrainanga. So ngokwe monitoring and evaluation yethu sizoba very strict ekulandeleleni labo bantu esibanikezele ivumelwano nale mali esiyobanika yona. Mhlawumbe minister nizospenda imali engakanani kulo lonke lolu hlelo? Lo hlelo lela siyihlelo lomnyaka. Uhlelo leli sithi lihamba nalo hlelo esithi i-multi-year programs of 3 to 5 years. Sesitheke sakwazi ukuthi sawucela imali kulezo ebesiyibekile eceleni ukuthi asinabe sibekene nezimali lapha. Abantu babe behlupheka singakwazi ukubatrain ukuthi bathole imisebenzi. Sahamba ke sayoyidonsa le mali. Kodwa ke salandela umthetho ukuzilandela. Siye sathi ke maseyihlangene le imali zenza u23 billion. Kodwa ke akusiyo ukuthi yithi kuphela bafaka le mali. Neminye iminyango iyafaka nezifunda ziyafaka. Uyabona nje eGauteng kulesa sifunda undunankulu kudala ekhuluma ngaleli lakho uhlelo ethi nasi isibani. Ufake kakhulu na isandla sakhe ukuthi sihlanganise kwenzela ukuthi kube neimpact.